Kudele waziyo ukuthi ngabe yini lengaka ebona nganyambose emenze wanqotshwa luvalo oluphethe ngomwisa phansi. Phezu kwalokho namanje asayivuzelisa komuntu ozingelwe sibibithwane. Hoyi, kudele waziyo impela. Nguthabani lo khuluma yedwa ibhobhodlwane eliyindodana kamakhelwane uGasa abahlukaniswe uthango nabo. Nayo le ndoda ifike ngesikhulu isivinini lesi, igqoke isikhini sangaphansi sodwa ngaphezulu iqimbile ngoba izwe umsindo womuntu omemezayo sengathi ubona ukufa kuza kuye. Ilokhu iphume njalo phandle le ndoda iqalazi igceke lonke kodwa ingatholi lutho. Igcine ngakho kuba ibuyela endlini, ihlale ebhentshini elingasemnyango ebisizama ukukhulumisa uKanyamboza. Kodwa lutho isipendulo. Isigcawu sesine encwadini esibhalelwe ngufakazi Innocent Buthelezi osihloko sayo sithi izolo lami. Eqhubeke njalo uThabani ngokulokhethene kukaNyambose ngembuzo engapheli. Mama, bengithe ngicela ukubuza kumama ukuthi ubaba uMthethwa kati yena ngabe ungakephi? Kodwa lutho isipendulo kukaNyambose. Mama, bengithe ngicela ukubuza kumama ukuthi ubaba uNyambose ngabe ungakephi? Phela ngangihlala impela la ekhaya kodwa izikhathi zokubuya kababa emsebenzini ngizazi njengoba ngizazi mina. Akukaze kwenzeka nangelilodwa ilanga ubaba wageja isikhathi sokubuya emsebenzini. Ngabe konakaliphi mama? Ngabe ubaba unenkinga? Kodwa lutho isipendulo kukaNyambose. UBongiwe ethatha isandla sakhe sokudla lolumunwe owodwa oseduze nesithupha ewubeka emlomeni wakhe besethi shh, ebheke ngqo kuThabani ngenhloso yokumthulisa. Qede lapho uBongiwe esukume ebamba uKanyamboze ihlombe lesandla sokudla ngesandla sakhe sokunxele esiphelezelwa isandla sokudla nengilazi yamanzi. Ephenduke sakuthuka uKanyamboze phebeza ingilazi yamanzi ihlakazeke phansi. Inhlahla leyo engalimali uBongiwe. Umethi uyabheka uKanyamboze ukuthi nguBongiwe lo methusayo. Lutho ukudamba kancane uvalo nomoya uthi ukwehla mbijana. Ethi uyasukuma uThabani uphuthuma ukuqoqela amabhodlela asagcwele phansi. Usho umnyango emva kwakhe ngomsindo omkhulu owamenza wasikhuza sephuma ngefastela angazi nokuthi ulivule nini. Usikhuze nje uyacabanga ukuthi angasuka kanjani ekhaya kube ethi uzolekelela abantu jikijiki. Nangu yena usecela empunjini ngenxa yokulalwa ingebhe. Ethi ukwehlisa umoya kancane ngoba sefikelwe umcabango ukuthi hleze umama ubese wafonelile amaphoyisa. Ngenzeka ukuthi mina ngisindwe ezinyawo, uKanyamboze ubese wafonelile amaphoyisa. Kusenjalo uqhubeke njalo umnyango nomsindo omkhulu ephuthume kuThabani. Esebamba isipikili sokuqala wasivula, sethi ubambe sesibili bese evula umshudu. Eshuka Nyambose ngezwe elikhulu samuntu okhuza uklebo oluzothatha amachwana akhe. Qede lapha sisukume yovalisa uThabani umnyango ukuze ungavuleki. Kanti noThabani uzokhumbula ifastela lakhe angabanga salivala emuva kokuthuka. Ephuthume kulo elivale ngokukhulu ukutatazela. Qede lapho
ehlehle kancane kancane wena owabona ilimozini izobeka umakoti emshadweni.